father to Sibusiso. Baba, iniphathe kanjani lento eyenzakala? Isiphathe kabi kakhulu, sihlukumezeka ngale ndlela eyisimanga, silalanga ngisho ukulala nje. Nikubonile loku uSibusiso ekupostile ku Facebook, yini enikwaziyo nina ngobudlelwano bakhe nosisi lo sesishile emhlabeni? Ngathi nje besazi ukuthi intombazane wahlukana nayo ngoba bahlukana phambi kwethu njengabazali, ngoba phela kahle kahle akuyona intombazane, unkosikazi loya ulotsholiwe, wayolotshelwa yimina izandla zami kakhulu kwasala umshado. So mase kuba nezingxabano kwaze kwakhoza ukuthi angithathe athi asihambe siyovela khona noma wakhe kukhulunywa umakoti kwaseyamala phambi kwethu. Emveni kwaloko babeney'nkinga nje kakhulu, bebeney'nkinga impela nje ezisabekayo kakhulu. Kwayima evuleleka-ke umfana ukuthi asixoxele ukusuka nokuhlala kwendaba ukuthi le ndaba kahle kahle isukaphi. Kusho ukuthi ube umuntu ongakhulumi, wasitshena ngisho ingane abayizele ukuthi akusiyona yakhe nje, wasitshena kwakuningi nje. Yilapho ngamxolela khona ngoba umakoti ngangimthanda kakhulu, ngamxolela mase kuqhamuka isayidi lakhe ethi into ebanga ukuthi angasitsheni ukuthi umakoti wakhe umthanda kakhulu, manje bazi ukuthi izolunga lento mase sitshenile thina amahlazo bese singakwamukeli kahle hle ukuze umakoti abuye azoshada kahle singazilutho. Ikona bengasazisi, kodwa ekhweni lakhe zonke izigameko ezenzekile bezazi ngoba bebabikela. Manje njengoba babuyelene benazi ukuthi sebabuyelene njengoba kuzoyenzakala lesigameko? Besingazi thina besazi bahlukene. Ngiqala ukubona Sunday ngisengibabona behamba bobabili. Phela bengikwazi nje umakoti ubencenga ngisho izihlobo zakhona lapha ekhaya njengakakhulu wakhe amantombazana akhona ukuthi akamncingele umkhwenyana wakhe. Kusho ukuthi wagagamela yonke lento ayisho. Kwayila umkhwenyane ke ubesendwebi kakhulu. Into engiyizwile-ke ukuthi babange ukuthi la ayimuvele khona on umakoti uyona amdestroyele khona lapho-ke wamdestroy. Waphela kusho ukuthi naye ngendlela ukuthi wayemthanda ekhona inhlese, kusho ukuthi wavuma ukuthi asondele eduze kwakhe kodwa esenayo omunye umuntu. Kanti uzothi ngale ngathi elele bese tshontsha ifoni-ke lo umakoti bese eyavidurize ukuthi ubanayo bese postela bese esendela lo amuve on naye. Wasefika wamala yena. Thema sebuya back esethi hayi thina kushuthi siyaqhubeka naye futhi wamala kushuthi wasala yedwa kanjalo. Wasethukuthela kakhulu-ke ikona okuholela ekuthenini aze enze kanje. Manje baba uNtaka, mhlambe ungasichazela ukuthi wena ngenkathi umbona kokugcina ebenjani, kwakuwumuntu oright, kwakuwumuntu ophatheke kabi, nokuthi nje uSibusiso bekuwumuntu onodlame noma into ecala manje? Umfana wami nje ngimazi njengomuntu oquiet, phela oziphuzelayo. Uma esephuzile nje ukhuluma nje into ayiqonde nje ngqo, kodwa engalwi phela nje ukuthi uma esephuzile akanawo amahloni. Uma ngabe engaphuzile unamahloni ngale ndlela eyisimanga, kodwa mase waphuza usuke esazi ukuthi uzokhuluma nawe lento afisa ukuyikhuluma. Yena bengena umuntu onodlame, udumile nasendaweni ukuthi nje hayi umfana obe right nje, nomakhelwane nabangani bangakufakaza lokho. Ugcineni nokumbona mawumbona benjani? Ngimbone right nje izolo, kusho ukuthi ubengifihlela mina ukuthi kuzokwenza. Ngizwe ngoba sekwenzeka isigameko, kusho ukuthi izinto ezama-symptoms ukuthi ubezozibulala, izinto abezenza ekhaya ephingane lo kaphilo, ngisho imoto uphisane ngayo izolo before kwenzeka isigameko. Okwamanje njengomndeni yini ezokwenza?